Umuntu athi hey umuntu ami uyapheka kodwa akaze afike la. Bazi nje rice nophuthu nebeef necoleslaw nebeetroot nethanga. Akazi ukuthi ama creamy chicken thighs eziwa kanjani with pepper juice and sun-dried tomatoes with a hint of saffron. But ke wonke umuntu ayikhethela uswalo bolani. Do you ever find it weird that Konabandula on our TikToks, FIPs, that are always just going through it? They've always got a story time, they've always got a tragedy. Mina shame ngize ngiyitshela ukuthi ayishuthi sekhona nomngane wami phakathi. Jalo nje umuntu every single time. Yena khona into embi nje emenzakalelayo. And I kind of feel like sometimes it's rage baiting. Correct me if I'm wrong. Mawukuthi awumblockanga mina ngazi ukuthi umuntu ungamfuni noma icontent yakhe lo muntu ungayifuni. 1 awumfollowish lo muntu. 2 mawukuthi lo muntu uciya ngempela you block that person. Or mawukuthi awumblockanga uyapressa lapha uthi not interested so that person never appears on your For You page ever again. Angiyazi mina leyo ukuthi nina niqoqane nibadala niqoqane nibe yiqulu nihambe niyocomment emavideo nomunye umuntu nize nivumelane ngodoti. Now I can take disrespect, yes, if it's directed to me. Most probably mhlawumbe bengizoyithulela bengengize ngisho lutho, yes, bengizoyivalela umlomo wami ngidlule njengawo konke okunye engengikudlula, yes. But then masuzofaka umuntu wami uphinde ufake nengane yami usungihlafunela ihlama ke lapho. Ungihlafunela ihlama futhi ungijwayela indaba yamasimo. Ngoba angazi ukuthi yini eyenza ukuthi ngoba niyangifollow. That's the first thing, niyangifollow. Ungilandelelani phoma ungangithandi? Uyacomment emavideo nami kodwa ungifuni. Awungifuni. Kodwa uyangifollow futhi uyacomment emavideo nami. Uyabotha usile la ekhanda futhi ingqondo ikota. Uyabotha usile kwayiwena ekhanda futhi awuzazi ukuthi ufunani. Kwayiwena futhi ingqondo ayithathi nje kahle. Because mina umuntu ungamfuni uyamublocker. Awuhamba futhi uyamtshela lo muntu lo mhlawumbe unenkinga naye uyamtshela ukuthi noyazini wempume nginenkinga nawe kanje awuhamba uyocomment uyokhonkotha kwama post abanye abantu niqoqane uyokhonkotha lapha uyogwavumuka lapha uyoba umgodoyi lapha niqoqane nequlu lakhe senirecruitene kahle nonke mase nikhuluma amasimba ngami angisukeli umuntu mina yes angisukeli umuntu mina ngiyacela umuntu nama ngangisukeli ubone ukuthi ngiyakunyanyisa block me nama I'll do the same ungalokho uqoqana nabangani bakho mase nizokhuluma ukusutha kwenu ngami uqala ngangijwayeli kabi don't involve my daughter don't involve my partner ngoba angazi ukuthi yini inkinga nina nahlafuna ihlama njalo mina ngiyayizwa elo ye-cream chicken ngiyayizwa kodwa i-cream chicken ngibuze interior le yendle ebhedayo ukuthi uyi-update nini dating group nje itafula leglass ukuthi uyi-update nini imabuli igijima ikwatazi igijima isidlisa ngidlisa o-dark green ngidlisa ama-wave curtains ngidlisa into e-right ukuthi sayizwe i-cream chicken nama-finishings amadala sendina lungiswa ninona sayibona i-cream chicken kodwa sibuza ama-finishings nje hawu itholelo into ihlulele nje yile yasekhaya inempahla imphothwa awu kahleni bo of the day isike namhlanje into bafazi if you're a gorgeous hun I urge you not to be the type of gorgeous hun that bullies girls and thinks it's okay. Then when you're berated and told to stop this, you run and think it's all cute to play the victim. And when you're confronted with people who can confront you with the truth, and then you think it's okay to play the victim. And usually pretty girls who are bullies play victims. Right? I urge every gorgeous hun, if unomthambo wokudelela abanye abafazi, don't do it, guys. It is disgusting. It is distasteful. Sibadala ukuthi ungathi umdala ungaka u-aunt uzodelela ingane. You get it? Umdala ungaka emsebenzini nobhulisha amantombazane ngoba uthola ukuthi umuhle. Hayi guys. Yeke nto into iyabheda. Uthola pretty privilege igcwele ikhanda. Then abafana amasebethi nilima, you guys get all touched and all offended because honestly, why would you bully another girl for just having izinto ongenazo wena? Make it make sense.
Why would you bully another girl for having certain clothes you don't have? Why would you bully another girl for being able to cook? Why would you bully other girls for being able to bake? Why would you bully other girls for just having a man? So, but today I want to say to every gorgeous son, guys, please don't try and make other people feel low just to make yourselves look better. It is disgusting and distasteful. Sibadala. Ilapho nje into. Loyo ngifuna ukubona ama-wave curtains nami uyaphuma lo kule nyanga kuze bazofaka i-wave curtain la. Ngifuna kuqhume lapha kakhiji phandi theme. Ngifuna hawu ngithi mina ngizofika uzofana nowalungile Thabethe kanti hawu itezi isitezi esine-staircase esingeyona iglass. Hawu fana khetha ukuthi uzofaka i-proski phansi noma uzofaka i-tiles eliyi-marble. Eze futhi ama-consultations inthela singamenzela mahhala kodwa vele unemali uzom-afforda uDonald Nxumalo. Ngifuna kuqhume ifriji lapha njalo nomngane wami eminyonkolozo lapha eZara kuqhume ifriji lelo le-Smack. Ngifuna njengoba nje ufriend inefriji le-Smack ngifuna naye kabe nalo endlini ngidinga endlini ifriji le-Smack. More of the story, don't be a cunt. Usungatsakela abantu ngezinto abanye bethu sikhule kuzona lezi zinto isiyazazi asiqabuke manje. Our parents gave that to us. You understand? Awusongicela creamy chicken mina into ephekwe ekhaya emcimbini nge-unveiling mina ekhaya kwakuphekwa creamy chicken ngo-2018. I-creamy chicken ingenziwa ukhalo normal kwawenziwa i-creamy chicken. UNhlanhla wangafolelwa manje abatshela abantu egijima wona lo Saffron. Hawu kahleni bo. Shothi ningahlanya-ke nina ningahlala le endlini zethu nidle ukudla esikudlayo shothi singahlala nithuka abanye abafazi sabakwazi ukupheka. It's the demeaning tone of trying to make yourself feel better by bringing down other women in the conversation. It's not about you being better, it's about the demeanness of doing it. Oh, when's my post? Oh, October by post, October kuhle kakhe. But it goes to move chill. Sablente biyenza. Ebo mngu wefala ekhaya ivela ngenzile imanga nje kule weekend. WWE SmackDown, i-Raw, i-WrestleMania Hayibo mina ngiyazi ukuthi le wifi ibithatha blente ebiyenza. Kodwa ke mngu ngizosho ukuthi enene awukwazi ufuna ujijele ngetshe ekhanda ngophe. Mase sengiphindisela mina mase uthi wena empuma ngicela ungangishaye mina ekhanda ngicela ungishaye la engalweni. Cha ayisebenzi kanjalo. Nami ngizokushaya la kubhlungu khona ngoba nami ungisukelile wangishaya la kubhlungu khona. Yayizwa leyo nto. Asikho isidingo sokuthi uhambe uyoqala impi owazi kahle ukuthi ngeke uzuzuyimele. Uyabona amasosha omempini, amasosha amempini ahamba azi kahle ukuthi enene kuzokwenzeka inoma yini lapha phambili. Ngenze kangabuyi, ngenze kabuyi inyawo seyinqamukile, ngenze kabuyi ingalo sezingekho, ngenze kabuyi isisu sesila emqaleni. Kwenzeka inoma yini So muwazi ukuthi uzoqala into. Iqale into wazi ukuthi 1 you have no skeletons in your wardrobe. 2 uzoyimela. 3 angeke manje usulokhu uphika ubaleka uthini. No. Yimele nje kahle njengokuyiqala kwakho kuze kuyofika igcineni. And whatever is said and thrown at you ukumele futhi ukuthathe because nawe angithi uyisile. Namanje ngisasho i-block button wegazi ayichokhani ngintshela anoke nizame nje nizobona ayichokhani ayenzani lutho ngitshela. Uma ubona ukuthi a certain creator awuyithandi just block that person before you say something ebhedayo ugcine nawe manje just block that person. Unezinto ke futhi ke mngu edinga ukuthi uyiqoqe nabangani bakho yabo uthi hayibo yazi umngu wayichayazi kukuthi yabo nihleke kuphele uziphelele lapho kwabangani bakho ku group chat kunezinto ezibabaza wethu yabo akusiyona yonke into okumele uyiphimise. Kunezinto nje edinga ukuthi uvale lana ngamabomu. Angeke uzufe bokumabheka ngiyakutshela angeke uzufe mungavala nje la uthule ngitshela ngoba akusiyona yonke into edinga iopinion yakho. Nza nje okuhle ukuthula uyinakele indaba zakho wenza into yakho uvala umlomo wakho. Uma ubona ukuthi kanjani block that person so you can never ever see their face ever again. Musani gazi ukuhambe niyesa abantu kanti you have skeletons in your wardrobe. Manje sesazi indaba engakanani indaba ezinkulu ezingaka ebesingazazi futhi ebesingese sizazi ukuba abantu nje bathulile bayivalela imlomo yabo.
uma uzazi nje ukuthi wena unendaba eyishisayo ungafuni ukuthi sizazi, ungahamba usukela abantu. Uma uzazi ukuthi wena khona la ungafuni ukuthintwa khona, ungahambi futhi usukela abantu. You guys forget because we also have feelings. Nasi singabantu njengawe. Mina nawe siyafana. The only difference is that I have a number of followers on TikTok. Pale. But you can't just say whatever and do whatever to people and think you're gonna get away with it. Akusebenzi kanjalo, akwenziwa futhi kanjalo. Umhlaba konoka ma wakho, uJesu akusiyo umalume wakho. Akwenziwa nje kanjalo. Awuhambe ucanasa wenza inoma yini mase ucabanga ukuthi everything will work in your favor. No. Block, delete, uthole phansi. It's gonna save you from a lot of trouble. A lot. Namanje ngisasho, animazi unompumelelo, nazi umngu. Ungacabanga ukuthi ngoba umngu uhlala eposta ekhuluma la ethini mase ucabanga ukuthi uyamazi. Cha, awumazi unompumelelo. Wena wazi umngu. Ngiyayivala ke lapho. Ngiyacela abafazi ingaxubani. Ingathathani kancane, yabo lento ukuthi umuntu umbuko umqale ngamehlo mase usayi lo. Iyekene leyo nto. Iyabheda. Manje. Nalento content creation ungayithatha kancane iyadinga ukuthi uhlakaniphe. Iyadinga nje ukuthi umatrix certificate wakho ube nabo distinction noma wodwa ke noma babili noma bathathu kuyadinga. Especially if you're going to do a content that is a think piece, idinga ukuthi research. If you're going to do a topic that it's a discussion, you know, it's a type of thing, it's a conversational thing. This is a kuluma about it and discuss. Because you need to know when the conversation is going downhill, fanele kubo wena ozobuya njenge facilitator that's facilitating this talk. You know, ukwazi futhi ukuthi ba discipline abantu uthi sibanibani you're out of order. Sibanibani, you don't perpetuate violence. You don't. You are firm enough to know this is my page, this is my post. Musuku balihlaza. Idinga futhi ukwazi ukuthi ube nesibindi sokuthi abanye abantu ba block mase bebed. Idinga futhi ukuthi ukwazi ukuthi uwa delete abanye ama comments mawubona ukuthi kuzophehla udweshu. Idinga ukuthi uhlakaniphe le yanto. Idinga ukuthi uhlaniphe igutsha iskafa ayisizi ngalula. Ayisizi. Iyadinga nje Nkosi yami ukuthi ube nawo noma wodwa nje distinction ku-matrix. Angisho ukuthini kodwa nje iyadinga ukuthi uma uzoyiqala itopic yibambe ihole. You the host angithi. Akuzona zonke izinto ezidinga creamy chicken ezidinga ingqondo. Mina ngiyayizwa elo ye-cream chicken. Ngiyayizwa kodwa i-cream chicken. Ngibuze interior le yendle ebhedayo ukuthi uyi-update nini. Dining room nje. Itafula leglass ukuthi uyi-update nini. Imabuli igijima, ikwatazi igijima, isidlisa. Ngidlisa o-dark green, ngidlisa ama-wave curtains, ngidlisa into e-right. Ukuthi sayizwe i-cream chicken. Nama-finishings amadala sendina lungiswa ninona. Sayibona i-cream chicken. Kodwa sibuza ama-finishings. Nje, hawu, ithelo into ihlulele nje yile yasekhaya inempahla importwa. Hawu kahleni bo. With that, we ended up spending 1,000 rand, but nje guys send phela for aesthetics kodwa nje chu. Omunye ubhizi udle imali zabantu ko-Matera, spending 1,000 rands when you owe someone 400 rands. Chips boy. Ikhali phansi bafazi. Ikhali phansi mngu usiso sexolisile. Usiswe ngube bomfu usexolisile. So ngiyacela manje siye ku-inbox asiye kumsendela ama-message seku-right. Sexolisile usiso sengi-unblockile waxolisa. Yabo. Because sesiyakhuluma ke manje ngiyambuza ukuthi lento oyenzile uyenziswe yini? Yabo, yini ekwenza ubona i-right lento oyenzile uyibona i-appropriate, yabo, uyibona ukuthi kumele uyenze komunye umuntu, yabo. Wachaza ke wathi yena ubedlala kwasho wacima kanjani angazi ukuthi ubedlala nobani mngana ke, but yeah, she didn't mean it. Nje yonke leyo nto le abantu abayisho mase bexolisa, yabo. But then seku-right manje guys, asimyekeni, yabo, asimyekeni. Xolisile yena ngamtshela futhi ngathi nangelinye ilanga ungaphinde
ngisho kuthiwa sesimina-ke nangelinye ilanga nje ungaphinde nje uyise omunye umuntu wenze lento uyenzile iyabheda yomsangano angazi noma uyithathekeni noma uyithathephi kodwa nje iyabheda yomsangano ungaphinde nje wenze lento oyenzile uxolisa kusisi ngambloka futhi ngaphuma kena but ikhali phansi ke manje ikhali phansi u-red dress uxolisile asiphumeni kena ikhali phansi bafazi.